Sanibonani. Isminofu lesi isiqalile leyo mpahla manje. Isiqalile iyagqilaza phela manje. Isiqalile iyagqilaza sokwaguthula somngane manje khuzana. Sokwaguthula somngane manje khuzana ngizogcoba njengoprofessor uDr. Sekhende. Bese vala lento phela mina ngagcotshwa isilo ubhejane. Phuma eqoni kade bakuvala. Sengiyavala. Vale uyashisa icingo. Kule video yakhe ngizile yakhe ethi unaona amabalelo. Ukhuluma nawe fuck. Hayi manje usefuna lento ukubona ngani manje lento thina senza iqanga so say hayi ubamba manje iza nini ngeke ngafonela amabalelo athi ngatha yoqatha imali yase apha mabalengwe bayayifuna hayi ngibonile ukukhulu ku-live wakhe lapho nangu babonile okudlala bagqilazi bayidlala nasokuzile namhlanje bayidlala yonke lezo zinto yezwa abafana besha benzasizunekile yezwa bathi isihlaliwe lapha